Mfwethu asambe somhlaba lembodongweni. Le ngoma ethi Patrick Mfwethu iyona kanye ebeke Lensizwa uzwelandile ngubani sicongweni Mfundo Dlamini. Uthi yena wachazwa nje indlela ayibeka ngayo ingoma wasemshicilela enkundleni yezokuxhumana angena kanjalo ke amanzi endlini. Umculo lo ngawuqala 2017 ngisawudlala ngakakhiphi ingoma kodwa udlala nje uculela abantu futhi abantu bayithanda leyo ngana manje bayithanda kodwa ke angimangaza mase sithanda kangaka isizaduma ngabala nje ukuthi ama-calls ayangena. So mina into engithathile kuwe ile nto yokuthi bethu ngiyibukile lento i-trend ebantwini trend left Russian center and mina ngumuntu bevele ngithanda ukuthi mina ngumuntu osebenza ngabantu like especially le sport. Wephethe lapho uphethe malini. Lo mculo uthinte abaculi abaningi nabo abakhombisa ukuliseka leli bhungu elisenza ibanga lika grade 12 esikoleni. Ngamfonela umuntu encane sakhulumana sobathathu umuntu encane wakhuthaza ngendlela akukhuthaze ngayo mhlawumbe tepheli awo ngamfonela umuntu unjongo. Yenzani? Yebhembe lo muntu. Ubani nalo? Ngithi Mfwethu ngiyakuvuma bengayazi ingoma yakho ungene nje iphethe umshana ifone ephethe ifone umshana wathi malume buka hayi manga uyibona insizwa ngabona hayi uyashaya ngase ngikulandelela ngathola utrenda kakhulu kuma social network cha Mfwethu uyakuvuma ujeze ekholo ngiyakuvuma insizwa. Khophola phopho. Idlala kamnandi le pitch. Awuyosala phopho mjinela ungasukudlala ngamo